Ha, kwenzenjani? Uhleli wedwa la uyatabukisa unjalo. Wena nje uvala umlomo. Ingca zakho yonke lento. Mina ngenzeni? Wena ungifaki noxhaka. Wangijayisela amaphupho la. Ucathi ngizokwazelaphi? Ukuthi uTushu uzokhula mase ethola uthando komunye? Wena ububona amaphupho nje. Kodwa ngikubona mina impilo yangempela. Usidathi lana umfanele uTushu. Mina ke ngiwafaza kanjani amaphupho akhe? Uyazi usevele wavulela uTulje isibhedlela phela. Leya ndoda yamthanda uTulje. Futhi uyabona uyohlele ejabule nayo. Amjabulisa kodwa phambilini. Uyabona ke lokho kungaphezulu kwamandla ami. Usidathi kuphela ongamnika lokho ke. Hayi phela ingqwele ngempela leya. Eqinisweni manje odadewethu nami ngizobatholela isoka elibukhali elihlala njengayo lomlisa. Elibakhathalelayo. Ovikela nemizwa yabo futhi. Usho. Hayibo, usulahle ithemba ngoTushu. Ya. Phakade. Uthando seliphelile. Sivele saphela emehlweni nje ubaba angasibona. Kaze bekuyokwenzekani kuba uthole lithi mina uhambe noTulja. USidari noTulja indaba yabo kuba ke wayazi. Hayi ngeke. Uma ke wathola phela ubaba ngalokho. Kusho ukuthi uSidari ngeke sakwazi ukuthi ashade noTulja. Amaphupho akhe onke ayofa. Kanti nobaba mawathola ukuthi mina ngimkhohlisile. Kuyochitheka abugayiwe ngiyophenduka isinengiso kuye. Ngabe usiyazi ubaba uthi ngambe noTulje Pune? Hello. Ya Surya, ngicela uvele kusasa ekseni. Ngicela futhi uze nabo udade benu. Isimemo somshado kaTulja siyaphuma kusasa. Yebo baba. Yebo baba. Ake ngibona ngenza njani? Ngizobona. Yebo, njengosomaqhuzu uthe uzobona. Bengithi uyilunga lomndeni elizoza ligijima. Kodwa uyaba matasa, nami ngibuye ngikhohlwe. Hawu baba, bengaqondile kusho njalo. Mina kodwa sengingadelela wena uqobo. Kanti ungalinge. Shuthe emva kwaloko ngeke ngisaphinde ngifone. Beke eceleni wonke umsebenzi. Okubalekile umshado kaTulja. Sizokudinga wenze yonke into. Angithi uzokwenza noma uzothi ngisazobona. Hayi baba, kuthatha nje kwashalela ulimi. Ubaba kashizo nje. Mina ke ngizobe sengiyasukuma ngenza lokho okushoyo. Nazo ke mfana wami. Ufike kusasa ke. Yebo. Yazi ke Surya, bengifisa uboqala athola isimemo. Kodwa ngisosizini eyoqala ngidlulisele kumdali. Eyesibili yabe siya kwaba semzini bandodakazi. Emva kwaloko ngiyobe sengikulethela ke nawe, Hawu baba, yazi ngempela sikho isidingo salokho. Siwumndeni nje thina. Ndodana, ngabe usulungisile uhlu lwezimemo? Cisha mbawo lamagama asefakiwe baba, azobe selungile ntambama. Baba. Kumsebenzi ongelula futhi ofukuzisayo. Ukuthatha incwadi zesimemo uyifake envelophini. Kumele sinjonje sinciphise kuloko okuthola abasebenzi. Esikhundle Kahleke. Sebefikile abasizi. Ndodana, enza uhlu. Sizozigoqa izimemo sifake kwienvelope. Asikubeke eceleni okunye kubalekile nakho sekuphuthumayo. Kuzothatha usuku lonke. Singenza njani? Umshado lapha emndenini kumele sikwenze. Ngiqinisile ngithi Surya. Hawu kodwa baba. Musu ngilulaza kangaka. Akuyona phela into etheni le. Raju, Teju, wazana, qoqanaze imemo lezi. Baba. Bakhona. Musa kulokukhathazeka. Kodwa ubahluphelani nje. Hayi nakancane phela. Futhi into yomndeni ke le. Into ezincane kanjalo nje futhi wena uzenzi. Lalelani.
Nizocala nibanike itiya. Mase kulandela ukudla okulula. Asambe shatri uzani. Ntombazana. Maniqeda umsebenzi nekhaya. Mina ngisayisitolo Sengiyabona. Umsebenzi wamahora amabili wenziwa abantu abane. Ngiqinisekile ukuthi wonke u1000 wonke ngalomsebenzi. Kubukeka kubiza. Ukhona yini ongenza ilunga lomndeni lisebenze kanje? Uziphatha njengesigcila ufuna kusebenze thina. Ngiyakutshela mina. Ubaba akakaza sithathe njengomndeni wakhe. Uzosinika isimeme sezingweni ephansi kakhulu. Uyafuna siphethe? Asingenzeli ubaba. Kodwa asenzele ubhuti wethu kokungcono. Singamenzela noma yini ubhuti angithi asiqalenike. Enzani ngokusheshsha ke. Bengihlezi ngifisa ukubona isimemo somshado kaDulja noSuyi. Kodwa isifiso sami ngesafezeka manje. Akunandaba. Ngizobhala igama lomfowethu kulokho futhi ngigcine lesi simemo kimi. Manje lokho kubukeka kukuhle kakhulu. Usuqedile. Ngabe seneyifakile imemo kwimvilophu? Yebo. Shatru, thatha lezi imemo. Lezi imemo ziya komkhwekazi baDulja. Ngizonipha into emnandi. Nibe seniqedile ngaphambi kuba ngibuye. Sezwana? Sheshani. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.